expire ngoSeptember this year. Should kufanele ngirenew, okay? Angirenew ilek. Okay. Njoba ngarenew ake sithi mhlawumbe renew ilek. Akusho lutho, but masithi yabona yama ID ukuthi besinalokhu zana green angithi all along. Yeah. Kwashiwo kwathiwa akwenziwe. Abantu abaningi bebe adamele nje bengayingeni. Khona basanda kushintsha ngazi ngoba sekucompulsory kanjani ke, okay? Yes. So lana ke kwi digital lokhuzana basinikeza u3 months usathana kadlala. Uthi 3 months kushithi December, January, February. We must have dani ukuthi bakutshela iwebsite ongangena kuyo ke uzenzise leyo ke and then uthola ini ke i-digital driver's license kuthiwe 3 months. 3 months usho ukuthi basically emva kwaloko kumumiswa emgwaqeni ngithi bathanda ukufuna i-license. Yeah. Mabethola ukuthi awenzile yayisi bazokwenzisa traffic call bakutshela lokho lolu lwazi ulithole kwa licensing. Yabona uma umlalela lona engifaka ku-status sami se-WhatsApp uchaza in detail ngimzwile ke ngimlalelile. Ningamlalela nje bathi uyakwazi ukuya ku-www uyakwazi ukuzenzela wena ke ukungena kulo digital kodwa bona I know ukuthi vele bazokwenza ngenkani ke mase kuthi 3 months. Manje ngifuna ukuzwa ukuthi ke nakho ke usuyayenza digital. Yeah. Isiphumelele uyiproduce kanjani ke emgaqweni? Hayi angithi banini izinto emgaqweni ngoba ngutshela ukuthi mabethu ake sithi bathola ukuthi akwakenzi bazokwenzisa wena. Umgaqweni kanti lezi zinto ziyadlala yini lezi? Alisekho ikhadi engizoliphatha le license manje. Lutho. Kodwa phela kwamanje kusho njalo ngithi is cardless njengoba nasemabhenki ugcina ku cardless. Yayizwa la. Mabe ngimisa mina abanomshini abawuphethe. Hawu bayakhofa nje babona ukuthi lo. Okay, awushintshile. Either asasithola noma mhlawumbe unika iwarning noma bayakwenza. Usobona mase kwenzeka. Ndodana. Kodwa nje yena usathana akadlalile shame. Uma nginqaba lapho kusho ukuthi ke sengathi disqualify ke ngendaba yelekhuzana yokudrive ayepho angeke kusho ukuthi ikhadi alisaphathi asenasidinga ikhadi uma ngaliphatha. No cha phela manje angithi within 3 months maseqalile phela lo mkhankaso wawo. Yeah kodwa uzohleka ukuthi ngitheni uma wakho nje mina ngigama lakhe sayikho ngibuza license until such time. Yes bona sihambe ngokukholwa ukuthi akekho ozokubuza noma ngakumisa mhlawumbe uzobheka i-license yabo le i-disc. Yeah njengoba eyami i-due end of njoba ku-November kodwa ngithi unikeza 21 days ngizokhokha nje mase ngibona ukuthi uyaphela 21 days. Alright. Bengithi ngiyokhokha ngathi hayi jaheni yabona nje u21 days angithi abakunika yona we-grace. Yeah. So kodwa le license hayi ngihlekise nje ukuthi 2 or 3 months ngithi baze badelela hayibo. Yeah. And nje vele bajwayele kumisa abafuna ukubona license. Sengithena ke mina ke akekho ozongibuza license. Hayi thina sama ukukholwa manje. Yabona ke yaphuthuma ke lento manje ke kusho ukuthi 2026 unenhlelo ezikhona abayiplanile abazoyidisclose ngo-2026. Njoba ngikutshela uyabona ngakhona lapho ngingezwa ukuthi mina ngiyathanda yazi ukulalela. Ngiyeza abantu abaningi abayingeni mina ngiyathanda ukulalela yabo bese ngiyaforwarda kodwa ngiforward whether kodwa nje mangikuyinto yabo ngiyibona ukuthi ngasiza ukuthi abantu bazi ngiyaforwarda. Right sengisho ukuthi yabo ngo-2026 khona ngeke ngakulalela kusho ukuthi angazi ukuthi uTrump nani bavumelene nobani indaba yokukhasha kwamabhenki into enjalo. Okay. End of January angazi-ke ukuthi how far through is that kodwa ngakuzwa lokho noma ama-details nginganawo but ngayizwa leyo nto. Alright. Yeah, basically thina sikhathazeki angithi ngalutho. No, asikhathazeki njengoba ngisho ngithi nje mina akekho yongimisa ngesikhathi esi-right uthixo uyazi phela thina sokugcina sihambe emoyeni thina ngithi
ngoba iplan yakhe as far as I'm concerned le nto ye-kingdom yazi ukuthi mina ngikholwa ukuthini ndodana ayikakafinyeleli indawo uma bebengakafuni ukuyikhuluma unkuvumela angayikakhulumi phela ayikakhulumi bawuqala nini ukuyikhuluma indaba ye-gospel yangempela ayikakhulumi abakufuni ukukhuluma ngayo uthi kuzokwenza iplani yokuthi bajubalale-ke abayiphatha nabayi-understandayo ukuthi baya kuphi thina okwethu ukufokhasa singanyakazi hayi yena oyobona ukuthi okay now lithini lapha u-24 14 u-10 to this gospel that shall be preached ngiyangizwa then the end. Okay mawambaba ngiyabonga. Amen. But Phefumula, come down, you know who you are. Hayi anginankinga mina I know. Ngiyawathanda ama-updates yabona. Amen. Yes, it's very important ukuthi sazi. Yes. Yabo. Yes. So bye bye. Bye. Love you all. Love you too.